Ngakho siphendukile nhlanhla, abantwana bakho basebenzele wena. Nami ngisebenzela bonke abantwana bami. Wathi umusishiya kuzoyenzeka izimanga, kehla kenyukela yonke. Sho, engiyakhalaza ndoda. Yini ndoda ukhala nga? Hey, izolo kunale ngane engiyibonile ntwana. Ayi inzima ntwana. Usho nje ntwana. Hayi ntwana, ngifundile izolo. Engayibona kwesibili ngiyayeka. Make, wawuhlala edolweni Hayi bafo, inkulumo yakho baba iyathembisa. Eh, mfowethu iyaqala nokufika la ingane. Muzwa ngathi uyayifika le ngane ntwana. Unganushi ithuba. Umeke luyana. Ngoba adume nele ngane yangaphezulu. Yini into yakhuluma naleya ngane? Ngathi iyathembisa. Mfethu, leya ngane ngikhuluma nayo ngiyitshela ukuthi sizokhuluma kahle nayo zizona. Kodwa kusenani, kodwa mina sekufuna le ntombazane entsha. Phinde sihlale ekhaya siphile nayo indodakazi sigadile. Hawu, naye angibona ingane engingayazi, akuyona le yade ukhuluma ngayo. Dlala Thusi. Ey mama nobaba, uma kushaya isikhathi sokubuya ekhaya ngabuyi. Cela nazi ukuthi kade ngozama, kade ngozama mina, kade ngozama. Ngizamela abantwana basekhaya. Oh, Hhayi-ke kuyabhora-ke namhlanje. Ya, khona-ke kuyabhora namhlanje. Kodwa-ke ngoba nosuku oluhle uyazi ukuthi sike mhlawumbe kuzoba ngcono uma sekufike yena. Awusho-ke uma ucabanga kwenzakalani phakathi kwa-Azanda noLiya? Hhayi ngeke ngiphawule, indaba khona okusolayo yini? Ukuthi kulezi iy'nsuku bejwayele ukubonakala bebabili futhi ngizenza beqonda. Sanibona bafethu. Ya suku oluhle. Anisho-ke nibhizi ngani namhlanje? Hhayi asiphuzi kalutho ukuthi nje besisazibuza ngendaba ka-Azanda noLiya. Ukuthi nje sisola ngathi kukhona abakuhlanganisayo. Abakuhlanganisayo? Kodwa nje uLuyanda ngambona eshela intombazane engayazi. Manje-ke ngabe uthandana kanjani no-Azanda? Hhayi kuningi. Kanti ukephi lezi nsuku? Kade ngaboni. Hayi ndoda ihaba. Lutho mfethu kuyini into ama-exam kubhizi engcindezini. Oh ya. Oh ya, i-focus yami eningi isekutheni kanjani ama-exam. Ngiyakuzwa ndoda. Ingane idliwa kithi namhlanje. Hawu ndoda, unentombi nesiphi isidingo sokuhluleka? Kunzima yazi ngiyamzwela mina Azanda. Umuntu ngivumela akakuxakile. Awusho-ke kwenzakalani phakathi kwakho noMnqobi? Fine as always. What if nje nawe uMnqobi udlala ngawe nje awazi? Hhayi, ngeze yenze leyo nto uMnqobi futhi ngiyazi ukuthi uyangithanda. Mina ngumfana. Kufanele nginentombi eyodwa. Asigxilile la ntombazane. Hawu awuzwe, uma ungagxilile kusuku oluhle ugxile kuba. Wait, ayikho ngigxile kuyena. Ngiyayifuna udintombi. Ndoda uzimisele ngokuhleka lokukhona okungekho. Isiqiniseko kodwa sithi usuku oluhle uyakuthanda. Kumele kwenzeke lokhu kwenzekayo. No comment. Bengicabanga ukuthi siye ngakuphi namhlanje. Sivele siyele nje ngasesitolo sivele sihlale ngakhona. Yazi mina la ma-chips mfethu, nasi isitolo. Ey sengivele ngafola ngiqala ukubona. Hayi, khona ngifuna ukuqamba ngani namhlanje si-enjoyile isola namhlanje. Ngiyajabula uma ujabula. Okay. Lapha kahle kathi mfethu, uthi uhlukile. Okay. Kodwa ungabothi uyamazi umuntu kanti usamazi isikhathi esincane. Hawu, usho ukuthini ngalokho? Kwavele kwathi nyo Ungakujwayeli ukuthi umuntu uyamazi. ngifuna ukuthi amehlo Yabo le ntombazane ichaza ukuthini? Wathishela phela sazane kangcono awushela phela aya waphinde wathishela phela sazane kangcono. Hawu bafethu, kunini nginibheka. Sawubona nawe ngane siyaphila nje noma ungasibuzanga. Bayazazi abakade ngibabingelela mina. But mina ngithe ngikhuluma nawe yini? Angishongo ukuthi ukhuluma nami, ukube nawe uyakwazi ukunaka indaba zakho ngabe ubonile ukuthi angikhulumi nawe. Yazi asikho isidingo salento eniyenzayo. Yazi ngiyabona ukuthi khona umuntu onenkinga nami la and yazi ufuna kwazi lokho ukuthi angimsabi. Yazi papa yini sengiyahamba. Eyi, suku nangu uMnqobi eqhamuka. Ih, sekumele ngimlinde-ke yena uMnqobi nomngani wakhe. Cela sambeni. Sanibona. Sure, suku omuhle baba. Ngicela ungishiye. Uyaphila mama. Ngiyaphila. Hawu, indaba manje. Namhlanje angizizwa kahle. Manje uma ungazizwa kahle awuzizwa kahle nomuntu wakho. Mana Mnqobi mfethu, kahle kahle kwenzenjani ngawe? Indaba ngani manje? Cha, ukuthi nje ukuthi ngathi ngizocela uMnqobi and futhi ngathi awungithandi. Mina ngizwa ngawo lonto oyishoyo. Yazi angazi. Mnqobi, cela ungahambi ngisakhuluma nawe. Ngithi hamba, hamba, phela uyangidlala. Hamba, ngithi hamba, hamba, phela uyangidlala. Uyangidlala, Amanda wena uyangidlala. Njalo mina ngihlala ngikhala, njalo mina ngihlala.